Hallelujah. Bless you, Baba. Bless you. Praise God. Ngicela sishayeleni uBishop izandla ezinkulu. Praise the Lord. Amen. Singahlala phansi bafowethu. Glory to God. Amen. Hey bazalwane, yazi ngaze ngajabula. Eish. Wow. Hey. Yazi yonke lento isi. Praise God. Ake ngiqale bazalwane ngokuhlonipha nje kakhulu and honor the bishop, the apostle, the set man of the house. Awu bazalwane, your grace, sunshine zandla bafowethu. Siyabonga. Hallelujah. Praise God. Bishop siyabonga kakhulu, siyakuthanda kakhulu. Amen. Angihloniphe bazalwane indoda kaNkuluNkulu ubaba uShabangu, ake simpheni izandla ezinkulu kakhulu. Amen. Praise God. Amen. Ngithanda ukuhlonipha abafundisi basekhaya. Ngihloniphe umama umfundisi uKhumalo, ngihloniphe umfundisi uMbatha. Amen. LA UK bazalwane siyathanda ukumbingelela. He is part of us. Amen. We family. Amen. Praise God. Ngibingelela bonke nje abazalwane, obaba omama, insizwa neintombi no Sunday school. Amen. Ngibingelela ngisho nabasiculelayo, abasishayela igubhu. Amen. Praise the Lord. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bazalwane. Inkosi yami, yazi uyabona inkonzo enkulu le, yabona mozonikwa ngenkonzo enkulu. Hey yazi uvela ushuda yazi kungcono mhlawumbe ukuthi bekwe this is a big bazalwane, a special service namhlanje. Amen. Cha bazalwane ngizokudedela Bishop. Amen. Ngizokudedela, ngizoshare nje kafushane bese ngikudedele. Amen. Glory to God. Amen. Bazalwane angifuni ukuba mude but siyambonga uNkulunkulu Bishop for these lezi insuku lezi lamasonto adlule sibona uNkulunkulu uBishop launcha the season bazalwane, the season of abundance. Amen. Yazi bazalwana ngifuna ukuqamba amanga ya like uBishop ubeyenza lento but ingqondo yethu yazi ukuthi angithi ingqondo uBishop ukhulume ngengqondo last week wathi inkinga ulo ngoba lo unokubuya ngabazi izinto futhi unokubuye azijwayele izinto. So it's like mangabe kuthiwa it's a season of abundance uthi oh okay usuqalile kunyaka. Yabona, it's like something owake wayizwa before. Kanti bazalwane lento esingene kuyona into esingakaze ibe khona. Yazi God spoke to me wathi uNkulunkulu kukhona into esiyibonile. There is a level of abundance esiyibonile. But the level esingena kuyo is totally different. Sibona ifavor bazalwane uNkulunkulu enzela abazalwane phakathi kwethu ifavor. Abantu bengena emsebenzini bengaqualify, abantu bengena bethola imoto bengaqualify. That was another level of favor. But the abundance that esingene kuyo bazalwane is totally different. So ileyo nto ke ngifisa ukukhuluma ngayo bazalwane. Amen. Now into engifisa ukuyisho ukuthi now when I was praying ngithi Nkosi yazi yabona baba uhlophe kushunyayelwe kakhulu. I was asking God ngithi Nkosi emva kwalento adilontshwa ino song osangayisho ngempela. What can we say ngempela
kulento engaka ekhulu, because it's like everything bazalwane yenziwe. What can you say? And I was bengisemsebenzini nje bazalwane busy ngisebenza laphana and then praying and seeking God. Praise God. Amen. And God spoke to me. Ngiyakhumbula ngangizenzela nje umsebenzi emsebenzini, like going lentoza nje yilo. And uNkulunkulu spoke to me, what uNkulunkulu increase capacity. What uNkulunkulu, what is left of you is that you need to increase capacity. And ngabuya ngatshela uMama Khumalo ngathi, I feel this thing in my spirit. God is saying something. Uthi uNkulunkulu increase capacity. And bazalwane ake siye ezwini likaNkulunkulu. Amen. Sivule laphana ku Isaiah 54. Amen. Isaiah 54. Praise God. Ngicela ungifundise laphana starting from verse 1. Amen. Isaiah 54. Wena ongazalanga uqhubuke ngokuhlabelela umemeze wena ongabanga nami ngokuba abantwana usho uJehova. Yes. Qhubeka ma. Yenza ibe banzi indawo yetende lakho, mabazelule izindwangu zamakhaya akho, ungazibambezeli, Oh, Nkosi yami. welule izintambo zakho, Yes. uziqinise izikhonkwane zakho, Yes. ngokuba uyakusabalala Oh, Jesus. unene nangosobukhona, Oh. nengalo yakho iyakuqeda abezizwe, Mm, yakhe mm, mm. imizi echithekayo, Praise God. ethekileyo. Ungesabi, Mm. ngokuba awuyukujabha Oh, Nkosi yami. yamahloni, ngokuba awuyukujabhiswa, ngokuba uyakukhohlwa ihlazo lakho lobusha bakho, Oh, Jesus. ungabe usawakhumbula amahloni Yes. obufelokazi bakho, ngokuba umenzi wakho ungumyeni wakho, Oh, Nkosi yami. uJehova Sebawothi igama lakhe, ongcwele kaIsrayeli, umhlengi wakho. Okay, cela uyibambe lapho ma. Nkosi yami. Biyazi noma bengesavala leli verse lilodwa nje. Lisho yonke lento uNkulunkulu ayishoyo. This is what God is declaring. Cela ungifundele sis kwelesingisi. Amen. Ugcine nje laphana ku verse 5. Amen. Sing, barren woman, you who never bore a child. Burst into song, shout for joy, you who were never in labor. Because more are the children of the desolate woman than of her who has a husband, says the Lord. Enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide, do not hold back. Lengthen your cords, strengthen your stakes, for you will spread out to the right and to the left. Your descendants will dispossess nations and settle in their desolate cities. Yes. Do not be afraid. You will not be put to shame. Do not fear disgrace. You will not be humiliated. You will forget the shame of your youth and remember no more the reproach of your widowhood. For your Maker is your husband. The Lord Almighty is his name. The Holy One of Israel is your Redeemer. He is called the God of all the earth. Yes, ngiyabonga sis. Nkosi yami. Baba Ngcwele, bless your word, Nkosi yami. In the name of Jesus. Siyabonga Baba Ngcwele. Bless this time in Jesus' mighty name. Amen. Praise the Lord, bazalwane. Amen. You know, bengisasho bazalwane ukuthi now God spoke to me what he increase capacity. Now, when we look at this verse, the context of this verse, la bazalwane uNkulunkulu is urging the nation of Israel
and is telling them, Uguti, now it's time to expand. It's time for them to expand their life. Amen. And God now is telling them, Uguti, they need to make room for the blessing. They need to embrace growth and new opportunities. Amen. Praise the Lord. Now God is saying to us, Bazalwane, this is a time to expand. Now this is a time to expand. Praise God. This is a time to expand. Leli verse ungafika uyifundele nawe ekhaya. Kukhona indawo engiyithandayo laphana elithi, praise God, lithi make the tent you live in larger. Amen. Okay, le version ayisho kahle. Amen. But before uNkulunkulu athi stretch itent lakho, uthi make uthi yandisa indawo yetende lakho. Amen. Ngamanye amagama uthi uNkulunkulu enlarge the place of your tent. Before to stretch your tent, uthi qala enlarge the place of your tent, because as long as the place is limited, the tent will be limited. Now God is saying, Bazalwane, uti uNkulunkulu la, enlarge the place of your tent. Besethi stretch the curtains. Amen. Because as long as the place of the tent is limited, the tent will be limited. Now, what is God saying to them? Now, God is saying they need to change their mind. Kufanele bashintshe indlela abacabanga ngayo. Praise God. Now, they need to change indlela abacabanga ngayo. You know, God, Bazalwane, Nkosi yami. They need to change indlela abacabanga ngayo. Praise God. You know, Bishop Ateng Tandaza, and I saw rivers, different rivers, flowing into our church. Ngibona bazalwane imfula ehlukene. And yazi ukuthi uMoya Ngcwele reminded me of the scripture in Sibulase Idweni yokuthi there were different rivers. And I asked God, ngathi usho ukuthini lokho? Wathi these are streams of income. Wathi these are streams of income that I'm opening for you. Now the problem is, yazi bazalwane, i-blessing kaNkulunkulu. I-blessing kaNkulunkulu ifana nalento yedatha. Amen. Sengikhumbula ubaba uNgcebo lento adeyisho. I-blessing kaNkulunkulu ifana nento yedatha. Khona leli datha esilithenga ku unlimited. I-blessing, it's an unlimited supply. Kahle into limitayo, what limits the blessing? Wena nendlela ocabanga ngayo. Yazi why? Yazi ukuthi kade ngidlinza ngaleli verse leli. Ngithi mina uthi umprofeti kulo mama owayenezikweletu. Uthi hamba uboleka izitsha. Usethi zingabi ingane. Why? Because it desire kaNkulunkulu is for you to walk in abundance. But God cannot decide for you. uNkulunkulu ne desire for you to walk in abundance. But uNkulunkulu cannot decide for you. uNkulunkulu ite guarantee yena uguarantee ukuthi I've given you my blessing, and my blessing is an unlimited supply. Lithi iBhayibheli kwaphela izitsha kwanqamuka amafutha. Angimazi lo mama ukuthi yina ecabanga ukuthi
angazi ukuthi wayicabanga but konke engifundile ukuthi Bishop lento i-challenge yazona uNkulunkulu mekhuluma nathi because sikhulele eindaweni eziphahlwe ubuphofu siphile eindaweni eziphahlwe ubuphofu. When you wake up you are surrounded by poverty. Ukhule uzalelwe kuyona lento futhi usurroundwe yona until you think ubuphofu akubona ubuphofu. Uyazi umuntu wazalwane okhulele ebuphofini wazwacabanga ukuthi ubuphofu ukuceba, wazwacabanga ukuthi ucebile empofu. Because what we think ngoba wena ukuceba kuwena ukafford umuzi yokuthi ibank liyangiqualify ukuthi ngiyothenga umuzi, ibank liyangiqualify ukuthi ngiyothenga imoto. That is iyona ngebe esikhuluma ngayo. I don't think we understand when God is talking about wealth la. The wealth bazalwane that God is talking about is more than qualifying ibank ukuthi sengiyaqualifya. It's more than bazalwane umsebenzi ka pass for permanent. Bishop, ngiyacela ukuyideclare lento e-altar ma. I'm declaring my plan before God. Bishop, uthe uNkulunkulu Khumalo umsebenzi wakho uyiseed. What yabona sibhizi no mama lento yendlu nomoyito iyeke, it has already been taken care of. Ungabusayinaka. Now uthi uNkulunkulu Khumalo, uthi uNkulunkulu Khumalo lalela into engiyifunayo kulo msebenzi wakho. Because I told you your vision vele has always been property business. Vele kahle kahle wena ubulokhu uthandazela into ye property. Uthi now lo msebenzi engikunikeze wona it's a seed uzothenga iflat. After the house esizoyithenga nomama emva komuzi ngizothenga iflat nomsebenzi it's a start for me. Wathi uNkulunkulu yabona umsebenzi uyiseed. Awusona isinkwa sakho. When we are property because vele iyona destiny yakho. Listen, i-destiny yakho wena akona upass for lo umsebenzi. Umsebenzi uyiseed. Yazi I've started uthe uNkulunkulu qala Khumalo njoba siya kuyilo kwinkonzo kaBishop. Njoba siya kwi-birthday. Uthe uNkulunkulu give a gift of destiny. Yazi ngitshalelani, ngitshalela iflat. Angisatshalela umuzi, umuzi is taken care. Listen to me. Angifuni ukungena into details. But umuntu umuzi nani is covered. Njoba ngizalona ngizotshala iseed yami, it's a gift of destiny. It's a start, iflat lokuqala. It's a flat. Yabona ke bazalwane. It's a flat. Yabona njengoba ngisebenza, sengiyazi. Ngisebenzela lokho. I have to buy a flat. Lizoqhamuka kumina. Uma Mkhumalo ube nenhlanhla because usheshe wangena kwi-destiny yakhe yena. He's in business. Usebusinessini. And kulezi insuku ungena ka eThekwini Well Center akangeni njengoqashwayo but ungena as a partner. Hayi man wena. Hayi wena hey. uNkulunkulu umvulela umsebenzi eThekwini Wellness. Yazi abasasazile sesibhedlela babesichaza bathi mawuye khona ngathi uthatha vacation. Yabona abantu abalabela khona bathi ngathi ngathi kade ngithatha iholiday.
lalela akangeni njengomuntu ozoqashwa ima kancane awume kancane akangeni njengomuntu ozoqashwa but is coming as a partner uzo partnership nesibhedlela hayi mina lamasente ngiwaholayo lamasente ngiwaholayo Praise God. Now ngifuna ukuthi bazalwane going beyond. Looking beyond Nkosi yami. Now it's a time to do what? Now it's a time to do what? Sekuyisikhathi sokuthi usabalale kodwa ukusabalala it needs to start in your mind. Lalela bafowethu, Sbu. Ubu Sbu. Sbu my brother. Kuyiqiniso baba Sbu ukuthi there are streams of income that you can never accumulate wealth umuksa kuwona. I'm telling you, even noma kuthiwa ukhuluma nezilimi unjani, you can never accumulate the wealth that God desires for you. Kunama streams of income Sbu akudesignele vele, akudesignele ukuthi akugcine wena uphuwa. To keep you average. Koni igama elivukayo elithi a life of mediocre. Living a life of mediocre. Keep you average. There are streams of income are designelwe leyo nto. So you need to fanele ukhuluma iqiniso kuwena. Do not lie to yourself. Fanele ukhuluma iqiniso kuwena uthi ukhuluma iqiniso uze uNkulunkulu akwazi ukusebenza nawe. So that God can show you opportunities. Mina ngisho uthi yeke umsebenzi wakho kodwa ngithi umsebenzi wakho uyini? Umsebenzi wakho musuku shintsha ingqondo yakho. Umsebenzi wakho akusona isinkwa sakho. Lo 20,000 oholayo akusona isinkwa sakho. It's your seed. Mina into engishilo ukuthi Nkosi uthi uNkulunkulu iflat kuphela. Ayikuthi iflat kuphela kodwa after sesithenga umuzi nomama my next project enginikelelayo manje ukuthi Nkosi leli flat let me begin ake ngiqala uhambo lwami ayikuthi ngiye kumsebenzi kodwa ngiqala uhambo lwami uNkulunkulu angimisele lona lokuthi ngibe yini bazalwane ayuzama ngathi wena uunderstandayo lento. Praise God. Ngiqala uhambo lwami. Now that is what God is saying to you. Ukuthi umsebenzi wakho uyiseed. Kahle idestiny yakho uyazi bazalwane ifuture yakho ngokaNkulunkulu mawungayibona ungamangala. Kahle this is a seed bazalwane. Praise God. Awunkosi yami ngiyalibona iflat lam. Ngiyalibona iflat lam. Yazi ngabe ngiyolithenga kusasa sengibanjwe nje ile project yalo mama. Mina ngokwami ngabe ngiyoqala ngalo kwakusasa. Kodwa manje lo mama ngenxa ukuthi uthanda free stand. Manje uyabona masikhuluma ngama flat uthi hayi mina ngithanda free stand. No akufuneki kumphazamisi. Asenze le project yakhe bese mina sengiqale yami project. Praise God. Amen. Hallelujah. Now bazalwane, change the way you think. Makhulunywa ngewealth musa cabanga umsebenzi. Don't think about ukuthi 20,000, 30,000, how much noma ngabe kuthiwa uhola malini. Don't think about that.
when we talk about wealth, there are streams of income. Like I was saying, there are streams of income that you can never accumulate wealth. It's guaranteed, Bazalwane. It's guaranteed. You can never accumulate wealth. God was saying to me, Eti Khumalo, no matter how you speak in tongues, no matter what you do, you can never accumulate the wealth that I desire for you. Umusala. You can never accumulate wealth. Now, I need to change my mind. I need to change my mind and think beyond umsebenzi. And think beyond ukuba nomuzi nemoto. And think beyond that. Now umuzi usuna, now imoto usuna. What next? That means that you haven't grasped your destiny. NgokaNkulunkulu. You haven't grasped. For us, Bazalwane, our destiny, Bazalwane, is for us to have one. Oh, Nkosiyam. Praise God. Hey, Bazalwane, we need to go beyond. Okay, Bishop, ngibona imfula. I saw streams. Hey, ngibone kahle sengiyabona. Sengiyabona because ngisengibona koNcebo lento. Nabo Twinkie. Now malastic. Yes. And the land of Bishop, I'm even seeing it ekhaya. Nabo Mam Khumalo. These are business people. These are business people. Yazi kulezi insuku uvele wangimangaza Bazalwane. Yazi yabona abantu ababenza ibhizinisi madoda. Abavele baplan. Yazi uvele wangimangaza wathi baba iPhone yakho sengifuna ishintshe manje wavele wathi ehambela mina ngithi uyele edrobheni nje uyahambela ha umuntu sengibuyela nefone how yabona njoba ngigqokiswe kanje ngigqokiswe uMama Khumalo Imang ake ngikusizeke ngoba phela sometimes ake ngikusizeke ngoba omunye uzothi hayi umfundisi ake ngikusizeke yabona lokho engikufakile iBanana Republic le iBanana Republic le iBanana you know you have to start somewhere Lalel, you have to start somewhere. Kodwa abantu abayazi iBanana awungcebe umuntu ongayazi iBanana. Ungcebe umuntu oyazi. iBanana Republic le let's skip analelo iBanana Republic. Wena ucabanga ukuthi ulizwe temfundisi siyafana uthi umfundisi ushaya ibhlukwe lami hayi mntanami no ima kanjalo lapho ima kanjalo nje awume nje kanjalo praise God Bishop ngiyabonga kakhulu yazi bazalwane bazalwane sinomfundisi sinompostoli ngeke ngaya kuBishop sike saya kuBishop I think last year sike saya kuBishop last year Bishop bengistretchekile financially I was under a stress financially why because ngalesa sikhathi umama ubengakasebenzi so I was going through financial stress ngale ndlela yokuthi ngase ngabona ukuthi no ake siyeni kuBishop. And Bazalwane, after that, Umama Khumalo can testify. After that, Bazalwane, money started flowing like nobody's business. Money started flowing like nobody's business. So, Bishop siyabonga. Bafowethu, kufanele silisebenzise leli thuba esinalo.
You know, yabona uBishop Jobe esakhona abafowethu engakahambi amazwe ngoba khona isikhathi la somsola khona because lento iyafuneka kwamanye amazwe akuyona into soyigcina la. We have to use this thing bafowethu. Hamba uye kuBishop uyohlambuluka. Bishop ngine stress la, financial stress. I need help. Amen. Praise God. Amen. Okay. Bazalwane, ngizacela ukubamba isikhathi. Angifuni ukulentos because I just want to give uBishop isikhashana before kushaya 12. Amen. Glory to God. Now what God is saying God, now bengikade ngisho bazalwane ngithi enlarge the place of your tent. Ngamanye amagama, change the way that you think. Because as long as usacabanga ngendlela ocabanga ngayo, it's not going to happen. You need to think beyond. Yabona manje bazalwane, it's time for us to think outside the box. It's time for us bazalwane ukuthi sicabange beyond church walls. Sekufanele bazalwane ukucabanga kwethu kube kuthi go beyond church walls, and even babuhlophe in our libraries. Our libraries fanele kakhulu manje, we can't keep spiritual books kuphela. We need to have books azositshela ngokuthi how rich people think. How rich people think. Abantu abanemali bacabanga kanjani, because you can never accumulate wealth until you get the spirit. You get the mindset. Praise God. We need to Babu Shope. We need to expand our knowledge now. Now it's time for us to expand. Don't be limited. Ungalimiteke ekutheni wazo David nobani. Kuhle lokho. But go beyond your capacity now. It needs to expand. You need to go beyond church walls and start to understand ukuthi how successful business people think. How successful people, how just get that mind, get that wisdom. How do rich people think? Because yazi indaba why ngoba uthe uNkulunkulu kulento ye growth, we have to be intentional ngoba lento ayizokwenzeka automatically because the environment ohlala kuyo wena uphahlobo uphofu. You know what is going to happen? When uzogcina wena uthi ucebile kanti umphofu. When uzogcina uthi wena ucebile kanti umphofu. Bese uyatshelwa bese kuthiwa bese uyatshelwa ke se abantu abacebile se usutshelwa sekuthiwa wena kahle kahle ukuliphi iclass. Kuthiwa wena you belong wena usutshelwa ukuthi uyilo class wena. Webazalwane lento yokuhlala namakhosi. Oh, it's time now. Sekuyisikhathi ke manje ukuthi sihlale namakhosi. We have been believing God and declaring lento yokuhlala namakhosi, but now it's time now. It's time now for us to occupy those positions in parliament. It's time now for us ukuthi kuphuma abantu labayongena eParliament. It's time for us to occupy those positions, those higher positions. Sideclareile sakholwa uNkulunkulu wathi uNkulunkulu now I'm doing the transfer now. These rivers engiyibonile uthe uNkulunkulu now this is the transfer. Because they were flowing to the church. These are different streams. Imali le flowing to the church. These are new opportunities. Oh, Nkosi yami.
yazi ngibhorekile bazalwane nginalento ngiloko ngiexcited ngiyisharela umama Khumalo ngibona ukuthi yazi umama Khumalo ubusy nje unama calls uyinakela into yakhe akanginakile uyabona ukuthi ubusy uyasho ukuthi hey uyibusy nayo uyinakela into yakhe. Oh, it's now for us to expand. It's now for us now. Little Bible the gift. Isipho somuntu simhlalisa namakhosi. Yazi khona into eyasho omunye umzalwane sharing about this verse wathi leli gama lithi the gift lisho wathi mawulanda ngokwesi Greek lisho the money. It's not talking about the gift, the talent, but uthi lisho ngemali. Amen. Praise God. Uthi your seed, it makes room for you before great men. Praise God. Amen. Okay. Ake ngidlule lapho bazalwane. Ake ngidlule lapho. Sengiyavala bazalwane. Amen. Ake ngidlule lapho. Another thing that I want to share. This growth ezanayo. Le growth is the harvest of souls. Balapant. The harvest of souls. God is giving us a harvest of souls. Bishop prophesied about this last week. Angazoma namuzwa inbazalwane. And God anginakanga ngalesikhathe isho. Kodwa ngithema sengithandaza wathi umoya ingcwele lento this season it has come with a harvest of souls. Now God is saying kufanele ngiyabonga sabelo mfowethu ngiyabonga kakhulu mfowethu. Thanks. Now uTunkulunkulu, why God is saying it comes with the harvest of souls. Now uTunkulunkulu, get ready. Get ready to receive my people. Amen. Now uTunkulunkulu, yes, there is something I've learned ku Bishop, ngumuntu sometimes observant, onaksisayo kakhulu. I noticed something ku Bishop ku ministry nje. I noticed something. And ngiyengimuzwa futhi eyishumayela ifundisa. uBishop ikhona into asifundisa yona athi ngeke uzokwazi ukuminister kumuntu ngamthandi. For you to ukuthi uminister empilweni yomuntu effectively okokuqala ukuthi umthando. You have to value souls. You have to value abantu uNkulunkulu abalethayo. Praise God. Ilento bazalwane engiyibonile enza ukuthi ministry kaBishop ibe effective, it's because uBishop values you. uBishop ukuvalue akakuvalueshela ukuthi unani, kodwa ukuvalueshela ukuthi you are uyisidalo sikaNkulunkulu and umzalwane. Amen. That's the thinking that we need to have bazalwane if we are going to win souls, because you can never win abantu ongabavaluish. Because abantu bazalwane, it's so easy. You know, when you don't value people, abantu bangakwazi ukubona mangabavaluish. Yes, a simple thing that Bishop does every Sunday. Notice now. Abantu Bishop mefika noma mehlangana nawe nje la esontweni, he always greets people. He always greets people. Mawuhlangana uBishop lapha noma uhlangana naye kuphi, he always greets people. uBishop will never pass you nje athi
ngeke. Why? Because uBishop unale wisdom yokuthi awukwazi ukuwina umuntu ongamvaluish. You can never win. You can never lentoza minister effectively empilweni yomuntu ongamvaluish. So we need to adopt lo mqondo bazalwane uBishop wethu anawo. We need to value people. Umuntu angafika esontweni evakashila azahambe ungazange umbuzo ukuthi hawu mfowethu ninjani kodwa umfowethu uenjoyile inkonzo awu kodwa mfowethu ungangiphi inamba yakho nje mfowethu ke ngelinye ilanga and umfonele. You can't just come to church and make church about you nje nefamily yakho. Sila imbokotweni because of souls. We mustn't forget that, bazalwane. This ministry, bazalwane, njoba uNkulunkulu esilethelana usilethela imphefumulo. Amen. So masithi kahle kahle expand. Sisho ukuthi now you think beyond yourself now. It's a time for you to think beyond yourself. It's a time for you to think beyond umndeni wakho, nelona yakho, neingane zakho, nabangani bakho, ne group or nama close friends akho. You must think about souls. I'm here because uNkulunkulu has placed me here because God wants me to win souls. Praise God. Amen. Now it's a time to expand. I'll tell my colleague now is the time to expand. Now it's a time to expand. Sekwisikhathi sokuthi ukucabanga kwakho ungapheleli kulabantu ozwana nabo. Your close friends. Ukucabanga kwakho it must go beyond. You must know ukuthi ngila because of ministry. And bazalwane, you know, wonke umuntu la has got a responsibility, bazalwane, to minister. We ask Bishop, when uvakashi isonto, and then angisho ka bazalwane, I'm not against ama-ushers, futhi ama-ushers ethu very lentos, awenza umsebenzi omuhle. Kodwa yazi ukuthi kwesinye isikhathi mawuvakashe esontweni kahle kahle noma umuzi umfundisi eshumayela phambili enothando nani kodwa the people that minister to you ilabantu abakusizayo. Now uma yazi ukuthi kuze kwakheke le stereotype esithi kulela bandla abanalo uthando angisho esontweni lethu sengisho ukuthi if lo yayibona lo nto le it's like yabona it's like ukuthi yalinganisa the stereotype esithi amandiya ayabheda yabona lezi zinto ezishiwo ngamandiya ukuthi amandiya ayimpimpi emsebenzini noma amandiya enzani uyayibona lonto you know the stereotype esikhona. But the truth is akuwona wonke amandiya abheda mhlambe wahlangana nendiya elilodwa mhlambe angisho the stereotype esithi abantu abamhlophe they are racist. The truth is akubona bonke abelungu aba racist. It's just ukuthi wena wahlangana nomlungu oyedwa. So now kwase kwakheka le stereotype usuthi now bonke abelungu they are racist. Now lento ngizama ukuthini ngizama ukusho ukuthi uma ulapha phansi ubaluleke kakhulu because you give umuntu a first impression about the house. When you treat umuntu uma welcome umuntu ngothando. Amen. And ukhombisa ukumvaluisha umuntu. Umbingelela unjani? Lo muntu loyo umenza ukuthi nange kusale nje leso sithombe sokuthi labazalwana ave benothando. Azakhulume nangathi kodwa akazahlangane nathi. Wahlangane nomuntu wase Ebenezer oyedwa. Praise God. Amen.
Okay. Okay bazalwane, ake ngivale ngalokho. Okay, mhlambe ake ngichecke lokho kancane. There's something engibhalile la phansi. Praise God. Now, when you value people, you build trust kubantu. You build trust. Abantu bayakuthemba uma ubaveluisha. And what happens, they begin to open up. Baqale ngoba umuntu bazalwana akakwazi ukuminister kumuntu mesavalekile. You can only minister kumuntu mangabe sevulekile. So when you value umuntu begins to open up. Then bese kuba lula ukuthi uminister, because now useyaqala useyakutshela ukuthi hayi mfowethu, yazi mina kahle kahle inkinga yami la nala ngiyakuthanda ukukholo kodwa ngisana le nkinga nale. Praise God. Amen. Praise God. I want lentoza angizongena kuyona yonke into, but when you value people, when you value people, you unlock a potential ekubantu. Angithi when you value people, ukuvaluisha abantu bazalwane, it unlocks a potential, people's potential. Uma umuntu umvaluisha usize ekutheni ku unlock i potential anayo. Praise God. Okay, asidlule bazalwane, angivale ngalokho. Let me close by this. Angisezofunda amavesi amaningi, kodwa ake ngivale ngalokho. Now uJohani konke kade ishiwo la, angisazi ukuthi yini kodwa iyafana nalento ebengiyicabanga. Now uJohani khona indaba ebengiyifunda, ngeke ngisayifunda because of time, ilapha ku Luke 7 verse 22. uJohani uthumela abafundi usetilongweni. Ngithandile lento ivuswa into esho uNgcebo no Bishop la ngaphambili. uJohani ubone uJesu. Amen. uJohani like ubhabhadise uJesu, and lithi iBhayibheli ngesasembhabhadisa kwezwakalizwe iphezulu lithi lo indodana kaNkulunkulu. And uJohani was the one ordained uJesu into ministry, because uyena owampointa wathi lo indoda iwundlu likaNkulunkulu, nali iwundlu likaNkulunkulu. Amen. Wayesethi kumele mina nginciphe yena akhule. Amen. Now, but when you read Luke 7, simthola uJohani useboshiwe, and lithi iBhayibheli ubesehlala isikhathi esingangonyaka ejele. Now uzwakala uJohani ethuma abafundi kuJesu, usethi are you the Messiah noma sizolindela omunye? Now the question is, why uJohani asho kanje? Because when uzwizwe phezulu wena o confirm lento uNkulunkulu usebenzise wena. Now why are you doubting? Now uthi uJohani uyena ilona noma solindela omunye. Praise God. Now uNkulunkulu was telling me bazalwane, uthi uNkulunkulu
the purpose of the enemy umekuhlasela usathane mekuhlasela ukuhlaselela ukuthi azontshontsha ukukholwa kwakho. Into engifuna ukuhlala phansi ngayo bazalwane ilento yokuthi izinto uNkulunkulu azikhulumile empilweni yakho ungazingabazi ngoba nakho usudlula kuma test. Into it doesn't change because you're going through a test. uJohn bazalwane doubted into uNkulunkulu ayishilo because wayesehlala ejele for unyaka. Ngifuna ukuthi lento uNkulunkulu ayikhulumile empilweni yakho wathi uzoyenza. Ungayingabazi noma ngabe sekufika ama test noma ngabe usulingwa. Hold on to izinto ezikhulunyiwe phezu kwempilo yakho. Because uNkulunkulu bazalwane is faithful. Siyambona empilweni kaNgcebo, siyambona bazalwane kubazalwane nje empilweni yethu. Amen sonke. Praise God. Ngifuna ukuhlala phansi ngalokho bazalwane. Don't doubt into uNkulunkulu ayishilo kuwena. Ngiyabonga bazalwane, ngicela ukudedela uBishop. Amen. Siyabonga